Okay, ngiyabona le ndaba leyanidida yomkhulu sahlalela neli Bhayibheli. Kuyanidida futhi nina enifunda iBhayibheli ngoba nazo sikubhala ukuthi I shall not worship ancestral spirits la. Wonke kahle-ke. Mase edlozini thina asihambe simlahle emuva uNkulunkulu. Asiye edlozini ngoba siyo-worship-a idlozi nama-ancestral spirits. Siyobalungiselela ngoba uma nifunda iBhayibheli nilifunda nilikhethe. Phakathi eBhayibheli khona into ethiwa ama-ancestral curses, iqalekiso zokhokho bethu. Izono zabazali ziwele ey'nganeni. Uma kuthiwa khona ama-ancestral curses la, akubhaliwe ukuthi khona ama-heavenly curses, ama-heavenly curses la. Kuthiwa ama-ancestral curses. Uma ukuthi wena ngeke uze uye edlozini uyobalungiselela, uqashwe lawo ma-curses ngoba thina uma sisedlozini siyoqaqela bozankosi neqalekiso zama-ancestors ekukhulunywa ngazo la. Ngoba phela kubhaliwe kuthiwa khona ama-ancestral curses, awabali ama-ancestral curses ngoba uwena phela nama-ancestors. Angikhumbuli mina uNkulunkulu enama-ancestors. Uyazi indlela ejule ngayo le ncwadi le. Uyazi babhale lapha bathe ne athi uJehova ngidekela itafula phambi kwezitha zakho. I prepare a table for you in the presence of your enemies. Itafula phela udekelwe ekhaya. Shuthi wonke umuntu ekhaya uNkulunkulu enokuthi umndeni uthi uyisitha. Awuzibuzi ngani ukuthi yini indaba fanele ngibe nezitha ekhaya. Sho ngamanye amazwi even uNkulunkulu afuna ukuthi uhlale ekhaya. Nedlozi alifuni ukuthi uhlale ekhaya ngoba nalo noma lishonile aliziveze ethuneni, liziveze emanzini nasentabeni laphaya ngoba ligcina umthetho. Ekhaya khona izitha. You prepare a table for me in the presence of my enemies. Ungidela itafula phambi kwezitha zami. Uma wakho, umngani wakho, uma wakho, umndeni wakho, umalume bakho, iy'ngane zakho. uNkulunkulu uthi izitha labantu othi bawumndeni. Idlozi liyazi ukuthi ene vele lapha emndenini khona izitha. NoNkulunkulu uyakukhombisa cha uvunyelwe ukuthi uhlale nabo. Ingakho ethi njengoba ngidela itafula ngibusi nje khona izitha la. Udla nobani, udla nobani etafuleni. Uyazi abanye bena-understand, uyazi nendlela nje obukeka ngayo kungasithatha isibusiso sakho. Abanye benu niyahlupheka ngendlela enibuya ngayo. Khona la into ekuthiwa proud look, ubukeka ngathi unempakamo, lo kungakuphuca iy'busiso. Uyaxakeka-ke manje ne yini ndaba mina fanele ngigqoke le ngubo ngoba le ngubo zikwenza ube humble, uzothe, ziyizibusiso. Ngiyangizwa ngoba umuntu ozothile one-humility, o-meek, o-humble will inherit the earth. Kuthiwa umuntu o-humble uzozuza yonke into. Angikhumbuli ngibona umuntu abonisa isangoma sami emgaqweni athi hayi awuthi ngilo ngimphuca imali noma ngimphuca ifoni. Awuthi lo ngim-kidnap. Never with these clothes. Never. You don't know nothing. Anazi lutho nina. You are suffering because uhlupheka nje ngoba even i-image yakho indlela obuya ngayo inempakamo. And lithi iBhayibheli a proud look can make you lose izinto. Abanye benu the way you look edlozini lakho ingakho izizathu singafuni ukukusiza. Lize lisondele kube ngcono ngoba sekukhona lokhu. Humble. Angikaze ngihlangane nabantu bethe ngifisa ukuhlukanisa isangoma. Singaphatha u-20,000 isangoma, you will never think noma inyanga ukungihlukanisa. Humble. Instead uzo-respect. Niyangizwa? Ngoba abanye benu you can't even smile. Anihleki ngisho nokuhleka. It's time for interview. Awazi fanele u-smile. We lose i-job application. And la abathanda. Ujob, Job, umsebenzi. Ongintshela imfihlo yaJob. Umuntu ene-job, a job, unomsebenzi. Or let me take uJob, Job. UJob, umuntu kuphela wenegama elalithi Job waba nenkinga, uJob eBhayibhelini. Waluza yonke into. UNkulunkulu ayibuyisa after semthestile, kwafa ingane, kwafa imfuyo yakhe, kwanenkinga, kwa yonke into yabheda because of Job. Idlozi malikhipha emsebenzini, likhiphe emsebenzini ngoba lifuna umultiply, ube nokungcono. Because anytime unomsebenzi, problem, sandla fese sibe la. Hey, sikwelede, paycheck, pay slip. UNkulunkulu nedlozi lifuna ukudeliver, likukhiphe kwi-monthly payment, kodwa awufuni because le suit namahilo wagqokile, you think wena they look good, but in the spirit are downloaded as arrogance, in the spirit are downloaded as impakamo. Musungitshela ukuthi idlozi silandelelana, ngoba la kuthiwa khona into ethiwa ama-ancestral curses, soqashula wona, ngoba lawo ma-ancestral curses ahlukumeza wena isizukulwane sakini. Wena usukhetha ungenzi lutho ngawakho, kulungile, you remain the position okuyona. And the sad thing is azoshaya isizukulwane sakho, ngoba masungale uzobona yonke into ukuthi uNkulunkulu is a God of wisdom, akuyena uNkulunkulu obuhula. Yonke into wayakha. Uma kuthiwa kingdom of God, ikingdom yaNkulunkulu inabathakathi phakathi, inezangoma, inabafundisi, inenyanga, iney'nkabi, inabantu abasontayo. That's a kingdom of God. It's just war, war, impi yonke into, war, war, ngapha nangapha. Once you understand the kingdom of God, uzo-understand ukuthi uNkulunkulu ubani. Anytime awuthandazela umuntu, liphume idimoni, noma ulapha umuntu, aphile umuntu, i-kingdom of God leyo, sebenzisa amandla kaNkulunkulu. It's not the kingdom of heaven. Kingdom of heaven is not the kingdom of God. Le kingdom of heaven awuyitholi ukuthi wazi kangakanani iBhayibheli, uthola nge-mercy. Kingdom of heaven, you get it through mercy, you get it through grace, not by works. Ngaphambi kokuthi ugijimele eBhayibhelini kuphela, this is a law book, and umthetho, i-law book ayijiki. Khona into ama-ancestral curses okungabhaliwe la ukuthi akhishwe iBhayibheli, akhishwe ama-rituals asekhaya. That's why you're a spiritual person. Ritual has to be done. Ibe nosuku oluhle, mathongo, makhosi amakhulu.